Sanibona-ke wey'ngane zakwethu. Isikhulumile-ke inkosi ebusayo emdletsheni, uMthandeni SK, uthi kulo nyaka sizokhipha i-album engenazibongo. Kuzobe kudliwa ingoma nje kuphela. Cha, ukusho ukuthi impela-ke akumahithi kuyafiwa kwi-album kaMthandeni ezokhishwa kulo nyaka. Hhayi, sekuyobonakala khona wemadoda. Kusho ukuthi amahithi nje kuphela esiwalindele. Uthini wena ukuphawula kwakho ngale nkulumo kaMthandeni? Uzoyijabulela ingoma engenazo ibongo, engenawo track 9? Cela nisifollowe ngane zakwethu naku-YouTube.